yazi wemaqabane we-MK yazi mina ngiyazi ukuthi ukunuka umuntu kwelakithi kwaZulu uyamgeza ukhipha inkomo. Mina ngisho ngathi uJacob Zuma ngimgeze. Yabo uJacob Zuma lo wenu uyathakatha uJacob Zuma. Unomuthi lo lakhe ehlalele namakhanda amabili liyathakatha. Jacob Zuma akakwazi ukuthi engasungula inhlangano liyoshona ilanga. Abasa abantu ebenza kanje. Uyabona mina ngiyazazi angithatheki nje kalula. Angikwazi ukuthanda into kanje. Uyabona makabona uMK nje lapha thumbs up. Mangibona MK thumbs up. Ngiyafollowa makabona MK ngisho ngabe uthini mangibona MK nje. Hayi mina ngiyaqala ukuthanda inhlangano kanje. Uthi uZuma akasithakathanga nje bakwethu. Phela mina ngibona MK isiwinile nje. iMK sivele alithatha lolu khetho lolu. Hayi uZuma wenza ngani ngempela? Hayi lo muntu usithakathile angikwazi ukuthanda umuntu kanje mina ukuthemba iqembu kanje. Hayi ngiyayithemba iMK. Lenhlangano lo hayi isa ngelinye igiya lenhlangano. And ilento engiyifunayo ngempela. Kodwa besinkitaza kanje lapho. Mangithi ngiyabheka kumina ngedwa futhi. Sibaningi impela nje siyahlanya. Hayi bafethu asihlanyene. Hayi kulungile asihlanyene ngiyavuma.